Laba bantu bakhishwe kulesi sakhiwo ngelithi uhulumeni awusakhokhi. Abahlali bakhala ngokuphepha lapho bethuthelwa khona nguhulumeni. Umasipala usithe usinakekela wasusa emahholo ethu wathi uzosinakekela. Namhlanje siphenduka amaphilwe impuphu. Bahamba besishutheka noma inkuphi. La befuna ukusishutheka khona ukuthi safety khona noma yikho abanandaba bayasishutheka njengamaphilwe impuphu. Kunebhasi la ekade sixhaswe ngayo ngezingane zesikole ezifunda eOverport. Bese kuba izingane ezifunda eChasweti ezigibele emakethe ekseni zesikoleni. Njengoba manje bese besithatha besisusa la besitshala besibeka kwezinye izindawo, izingane ayisakwazi ukukona ukufunda kahle esikoleni. Lokhu kungaphezulu kwamandla womkhandlu wedolobha okhomba umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni nakuzwelonke. But the function of human settlement falls within the ambit of the national government as well as those of the provincial government. So when the floods took place, HDA, which is an entity of provincial government, undertook to go and look for buildings and entered into lease agreements with the private owners of these buildings so that they can be able to house the flood victims. That's exactly what's happened. Unfortunately, the lease, I'm told, came to an end of this particular building at the end of June. And then, of course, the owner of the building then said, I can no longer continue to house you because there are no funds that are coming in my direction. Amakhulu ezisulu zezikhukhula akhishwa ehhotela iBayside ngesonto ledlule ngaso isizathu sokungakhokhi kuhulumeni. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal ubekele eceleni imali engu-35 million ukulungisa ihhotela iMontclair. Uthenge nesakhiwo esingasasebenzi seTransnet ngemali engu-33 million esohlalisa abantu abasala jengwane kulandela izikhukhula zango-2022.